sivulelane. Leyo nkinga esibhekene nayo njengamanje uRamaphosa uzoyintshontsha yonke imali. Ngiyamazi uthanda nokulala phezu kwakhe. Uzoyintshontsha futhi awolala phezu kwakhe. So asiyilwe maqabane. Asumeni ebese silungisa futhi nansi into kuthiwa o-EPWP. What nonsense is that? Abantu bakithi bafike baxhashazwa ngo-350. Yini u-350? Ubulala isithunzi sendoda ifika no-50 rand ekhaya ithenge impuphu eyodwa ngoba the rest of the money ugibele ngayo uzafike edolobheni aphinde abuyele kuphi ekhaya kodwa uthi wena usiza umndeni ukwesethuka athi le nhlamba-ke kufanele siyixeje maqabane. Uwe u-EPWP I was so shocked abantu baholelwa 700 rand. Yini 700 rand? Ukusidelela konke lokho. Yizo zonke lezi zinto kufuneka silwe ukuthi ziphele zithi nya. Ebese kwakhona inhlamba-ke ngaphezulu kwazo zonke ezinye uma kuyikhona enjalo. Ile esenziwa uhulumeni wethu ukuthi avumele abantu bangaphandle bazosiphatha. Ikhona i-department ye-finance kahulumeni la eSouth Africa okuthiwa uSIFA. uSIFA uphethwe iNigeria as a CEO. Uyena osidecide-elayo singama-South African ukuthi siyayithola noma siyithole imali. Uhambe uye kwa-Plus as a CEO there eZimbabwe. And any other department kahulumeni awasaphethwe abantu base-South Africa, asaphethwe abantu bangaphandle. Mostly Zimbabweans and Nigerians. That is why namhlanje umu-aplya ufuna uxhaso uhulumeni awutholi. But bona ezwe labo angeke ufike ube CEO. Angeke ufike ube umphathi uyosebenza nje kuphela. Futhi nakhona uma bevumelile they don't allow abantu base-South Africa to get jobs there. But thina siyabavumela. Those are problems maqabane ofuneka iqale manje niwabheke ngoba masithatha umbuso those people abatshela sinabo abantu eSouth Africa abafundile ofuneke bahole lama department kahulumeni. Akugcinanga-ke lapho. Kwakukhona intolo zomshibe la, kwakukhona intolo zomphemba, namhlanje sekuobani nobani. Why? Laba bantu sesibabiza ngomayimeni nobani nosibani sesibenzisa amagama amakhulu abaphume kwizitolo because lezi zitolo zabo badayisa ama-drugs, badayisela iy'ngane zethu ukufa. Sesiluze iy'ngane enough and manje abaphumi. Uma ethatha umkhonto wesizwe nobani binenkinga yokuthi bazoyithenga kanjani ithi lento le into yokusebenzela ngaphakathi uzodayisa. Uhulumeni akasinikeze imali. Laba abantu basuke bezweni abo uhulumeni ebanikezile imali. Yini ezosilula thina? Size sivumele iy'tolo zethu ziphele just because laba bantu baletha iy'khwama. Even amakhosi ethu asidayisile ney'nduna zethu because bayabavumela babanikeze iy'ndawo baze bakhile manje. Asithathe umbuso siyilungise le nto le. Akekho omunye ozoyilungisa ngaphandle kwethu. Ukuze sitholeke lo 2/3 majority asisizeni umphakathi ngey'nkinga obhekene nazo. Angeke sikwazi ukuthola ngaphandle kwalokho. And ngiyaphinda ngithi bonke abantu abafuna ukusihola asibabone egroundini besebenza. Asibabone benza izinto ezi-right for umphakathi. Bengezi la bazosikhulumela kuphela but abasikhombise ngezenzo. Kukhona-ke lento le esizoyenza maqabane.